Sanibonani guys, igama ngiqabile nibethela amazwi lami e-homecoming ngomhla ka-11 June. Hayi-ke guys, uZethu uthe sefikile endlini kubo waphinde wafona efonela uShobane emtshela ukuthi uyimisele kangakanani ngokuqala impilo naye. Usho kahle ukuthi yabona mina manje Shobane ngifuna ukuqala umndeni, ngifuna ukuba nekusasa, ngifuna ukuba nomuzi, ngibe nabantwana nawe. Wathi yabona manje sengikhathele lo ngidlala amacashilana ngapha nangapha, ngimisele ngempela-ke manje ukuthi ngithole ngisho umsebenzi omusha noma kuthiwa kunzima kangakanani. Hhayi manje isikhathi sokuba sisebenze ndawonye, sikhulise umndeni ndawonye, sibe nekusasa ndawonye. Guys, uShobane ubelokhu emoyizela yedwa ezwe uZethu ekhuluma kanje. Wase wabuza-ke ukuthi indaba kaSifiso ngampela ivaliwe incwadi yakhe. Wathi kunjalo, angisabuyeli laphaya, qedile mina manje ngoSifiso, ngifuna wena mina, ngikuthanda Shobane. Hayibo guys, mane nje uShobane kwangathi khona into ekitaza inhliziyo yakhe. Wathi kodwa-ke ngifuna ungithembise ukuthi uzolungisa izinto-ke noThando, ngoba mina angithandi ukuphula inhliziyo kaThando. Eyi, wakhumbula uShobane ukuthi hayibo, bese sekukhona umuntu omusha empilweni yakhe. Wamane walivala ucingo uZethu. uShobane wathi Thando. Wamane walala ngomhlane embhedeni. Kubonakala ukuthi ubhuti uyabona ukuthi usele lo msebenzi onzima kuqala, manje-ke eqhubeka kahle-ke noZethu. Guys, kupheli-ke lapho. uZethu ubuyelile emsebenzini, ufikile umfowabo-ke ezodinga indaba-ke yokuthi usengubaba phela kaSiphamandla. Esho ukuthi angazi dade ukuthi le indaba ngizoyimisa kanjani, uyangazi mina ngungaraje, indaba yokuba ubaba ayikho egazini kumina. Useyasho kuZethu ukuthi hhayi, akudingi ukuthi ushintshe ubuwena, qhubeka ube ungaraje lo oyena, izinto zizohlangana kancane kancane, uzojwayela. Kuthe kusanjalo kwabe ngingena i-phone call evela le police station. Guys, thola iy'ndaba ezimnandi kungaraji ukuthi-ke uqashiwe ekutheni abe yiphoyisa. Umsebenzi akade aplayelile enamathemba ukuthi ngelinye ilanga angasabizwe. Ubiziwe-ke namhlanje. Ngicabanga ukuthi le ndaba nje kaSiphamandla ike yaqoqa amafindo amaningi empilweni yakhe uNgaraji. uNgaraji impilo yakhe bekade emahlapahlapha. Mhlampe-ke isizathu salokho bekuwukuthi le ngane le, kunengane lokhu ikhala ngubaba, like akaziwa ulaphi. Manje njengoba nje esazi ukuthi uyise wayo nakaHlongwane sebazi ukuthi hayibo, kahle kahle kunengane yakhona ebilokhu iphila emaqeleni. Hhayi, izinto zikaNgaraji guys ziyahlangana. Ayi, akupheli-ke lapho. Nango-ke uShobane fonela-ke umngani wakhe-ke manje le eJohannesburg. Uyasho ukuthi lalela la uZethu uthi usefuna-ke manje-ke ukuthi sishade, like ufuna manje-ke ukusettlisha down nami. Uthi hhayi ngeke, uZethu wonke uthi nje, uthi hhayi cha, hhayi yona iyathusa. Bese eyithini-ke indaba yesangoma sakhe, wathi hhayi yabona-ke leyo ngizokutshela-ke ngeke uze ukholwe. La malobola kade emlobole ngayo umane wawaphindisela wonke, phindiseliani. Wathi uthini? Hhayi cha, uyamangaza uZethu. Wathi impela kunjalo. Wathi kulungile-ke mfowethu, mekuthi nawe-ke ufuna ukungena kule relationship-ke yakho noZethu, kwamele kusolve lo ex okhona-ke. Wathi yazi ungasayisho-ke leyo ndaba. Wathi ngampela kuzomele futhi ube nesiqiniseko sokuthi lesi sinqumo sithathayo siyisona sona, ngoba uyamazi uZethu njani. Wathi no, uZethu is not a bad person. Phela vele mina-ke kulokhu kwathi inhlwa akakaze asuke enhlizweni yami mina uZethu. Ngizamile ukumova on, kodwa ngahluleka. uZethu bekulokhu nje kuhlezi the one. Abafana guys. Shobane-ke yilelo-ke alishiye kumngani wakhe lokugcina izwi. Hhayi, kwaqala-ke wahlala phansi wajula-ke ukuthi uzothini kuNesithando. Sesikhuluma phela ngalo Nesithando, amthatha amfake ekhishini lakubo, wapheka uThando amapharishi ney'tshuru, ephekela uMatron. Ngisho uThando okade wacela ngisho uMaNgcobo ukuthi bezophemperisha uMatron ngoba nakhu ezama ukuhlahla indlela yokungena laphaya komnisi ngokuphelele. Lo Thando-na-ke namhlanje useplanelwa ukuthi uzokhishwa kanjani esesebenze kangaka ukuwina inhliziyo kaShobane. Guys, ufikile-ke uNesithando engabizwanga e-ofisini lika-head doctor, udokotela phela uShobane, ephethe i-aphula nobhanana, ethi umlethele ukudla okufresh nokunempilo udokotela wakhe. Guys, uthe memhaga uShobane wangaba warm man, wabanda qha njengesiqeda. Wathi
ku-right yonke into kodwa u-right. Wathi Thando wambamba amahlombe, wathi wisimangaliso somuntu wesifazane. Wathi yabona wena udeserve umuntu wesilisa ozokuphatha njengendlovukazi. Wathi njengawe nje ungiphethe njengendlovukazi. Wathi yabona mina angisiyena ngisho uhafu wendoda wena oyideservayo. Wathi hayibo, uqonda ukuthini manje mnisi? Wathi engizama ukusho la Thando ukuthi mina kahle kahle ngikufanele wena. Udeserva indoda ekufanele izokuphatha kahle. Wathi uthini kumina? Hayi ene Shobani. Ngenzeni? Okay, khona into engiyenzile. Mayikhona ngizoyilungisa. Wathi cha. Akusiwena. Yimina. Wathi hawu. Shoba wathi Nesithando ngiyaxolisa bandla, ngicela ungixolele. Waqeda waphuma ngomnyango. Shiya uNesithando ebibitheka guys. Yabo lokhu kukhala lokhu okufuze ngabe kukhulu like ukuthi kodwa kungaphumi izwi kube khona nje into elibambayo. Uthi uzazama ukukabalasa lingaphumi izwi. Yes, Nesithando ushawe yileso ke guys. Wagcina ethi ekhalela ngaphakathi guys. Yey! Amadoda akupheli-ke lapho. Leko kubheka guys. Mankwanyana udla ngamapayipi guys. Ubonile ukuthi hayi cha yena ngampela kulezi iy'nsuku kubi phakathi kwakhe nomyeni wakhe. Umane nje waguqa ngamadolo girl, wabamba ingalo kaSifiso wacamela kuyona wathi myeni wami, khuluma nami myeni wami. uSifiso wambuka nje wathi ngikhathele mina, yabo lokhu kuthula kwakho ngeke kuyangikhathaza kuyangigqilaza. Wathi uSifiso ufuna ngithini? Wathi noma yini, ngingenza noma yini. Wathi yabona wena, yeke ulokhu ngichela ngale nyembezi zakho zengwenya, wena umkhunkulu wena. Wathi wathi yabona wena yini ongayenza ukushintsha lento oyenzile la ekhaya? Yini ongayenza? Wathi ngenza noma yini. Wathi ayikho into ongayenza ukusiza isimo lesi sibhekene naso la. Waqeda lapho wasukuma uSifiso wahamba. Wathi ungalinga ungilandele. Akakhalanga kanje uMankwanyana, akakhalanga kanje eseyedwa, esemshilo uSifiso guys. Hayi khona yazi kwakungcono ngisho nokuthi amamukele uZethu kunale mpilo aseyiphila manje. Guys, uZethu angazi usithandaza muphi umthandazo, kodwa yabo bonke abantu abamzwisa ubuhlungu, hayi guys, badla ngamapayipi ngapha futhi badliswa uyena ngamapayipi because laphaya kokubheka akasekho nje uZethu, but ngendlela uMankwanyana agowisha ngayo guys ngathi ugcwele indlu uZethu. And then uphinde futhi-ke waphuca uNesithando isinqandamathe sakhe ebekade seyitshela ukuthi usitholile. Wafika uZethu waphinde wamhlutha lesi nqandamathe, naye uNesithando wafika naleli drug elafakwe edrinkini yakhe. Uyagowisha naye, udla ngamapayipi ngenxa yakhe futhi uZethu. Eyangiyazi into enje ukuze mekuthiwa abantu badle i-taste of their own medicine, ngicathi cishe kuba into efana nale. Bobabili bakithi njengokwenza kwabo, njengokushomana kwabo, njengobungani babo. Hayi guys, uThando benoMankwanyana, uZethu uyiphiniselele kubona. Yazi wabaphinisela ngenduku ebuhlungu engeke futhi ngithi ubeyiqondile nje, ngathi mane kwazenzakalela nje guys. Anyway, injalo-ke guys, uZethu uzobuyelana noShobane, Nesithando uzokhala ayithulise, uMankwanyana nangala naye uyakhala. Indoda yakhe impela sekuyeyakhe kodwa futhi akusiyona eyakhe ngoba yimfuni-ke manje ngampela-ke. Yabona uSifiso akasamfuni nala ehambe khona uMankwanyana, bekungcono ngisho kusakhona uZethu. Manje umnyanya akafuni ngisho ukunyathela la anyathele khona. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Ngibonani guys, igama uNqobile Ntothela Mazwibela e-homecoming ngomhla ka-11 June. Hayi-ke guys, uZethu uthe esefikile endlini kubo
waphinde wafona efonela uShobane emtshela ukuthi uyimisele kangakanani ngokuqala impilo naye.